Alright, ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi wenze kulo ngcofozo subscribe button ukuze uzothola okuningi okwenzakalayo. Uyabona ke namhlanje ngiqalela kuhlelo esilibiza ngokuthi ke indlondlo yemfihlo. Sikhuluma ke ngokuthi ke uma sikhuluma ngemfihlo sikhuluma ngomuntu esikhulumisana naye othola ukuthi kade inkosi yami waba nento emidlayo ngaphakathi yamudla yena msalofu akakwazi ukuthi ayitshele obani akakwazi ukuthi ayitshele abakuba akwazi ukutshela abangani kodwa inkinga yangempela le. Kodwa ke uyabona ukuthi ke uma ngasethola lithuba leli angakwazi lento ayikhulume mhlambe kube khona abantu kuma comment abamtshela ukuthi hayi mfethu yenza into ukuthi bese yakwazi ukuthi sizakale yena uzoyihlela kuma comment akafuni ukuthi ke ayiveze ukuthi ubani ngesimo sokusabela impilo yakhe isithunzi sakhe. Kodwa ke njengamanje ngineqhawela kithi la elikade la ngithinta lingithinte after uvele enye insizwe ezinkundleni zokuxhumana yasho ukuthi ke igwili zaseThekwini ayeke ukulala nabafana abafunda ema university zibanikeze o10,000 insizwa ke le ibeke isishiseka yasho ukuthi mfethu Zoso bengicela mfethu unginikeza leli thuba mfethu ngikwazi nami ukuthi mfethu ngiqwashisa abanye ngisho ukuthi lento ngiyayazi mfethu yenzeka nakumina. Iqhawela kithi leli lalifunda kwamanye ama university akhona la eThekwini. Iqhawela kithi asikubekele mfethu bese yakwamukela. Yebo njani? Siyaphila qhawela sikhamba njani? Hayi hamba kahle nakumina. Ya, kuwena qhawela kithi ungithintile ungibhalelile isiphi isizathu sokuthi ungibhalele? Isizathu sokuthi ngubhalele ukuthi nami ngomunye oke wabhekana nalenkinga, yabo? Yeah. So ngike ngaposta enkundleni zokuxhumana. Yeah. Uma ngiposta enkundleni zokuxhumana bengikhala ngokuthi uNSFAS wami ungenanga so bengidinga usizo lokudla kahle yabo? Umuntu ongakwazi nje ngisize ngisho ngabe 500. So ku Facebook ngathola ubaba nje uthembekileyo impela. Hayi wangi-inboxa was-introduce usibanibani and uma ungabe umbona uyabona hayi lo muntu unemali ngoba ngishiya imoto evelayo khona ku Facebook hayi uyabona ukuthi lo muntu unemali. So wasethi hayi singakwazi usihlangane because ithe akathembi akakwazi sengamane size nje umuntu ongamazi yebo lonto le. Hayi nangempela hlelo usuku sisiyohlangana kuyi Friday wasahlangana nephasahlangana lapha ku Smith Street. Nangempela sihlangane ngime bus stop uyangezwa. Uma ngabe ngime bus stop hayi beqhamuka hamba uMercedes bebabili. Mengabe ngithi ngiyabuka abantu babili ngedwa hayi ebese angene ngibuza usobalo hamba naye athi hayi umngani wakhe lona angesabi nami hayi ngazizwa ngikhululekayo ngoba vele umuntu ohlekayo nje ukhululekileyo. Wathi hayi asambeni soyishayela ama drinks nje sikhululeke ngingesabi samsiyela emhlanga soshaya ama drinks. Hayi nangempela shaya ama drinks kube mnandi yabo. Hayi kuze kube ntambama. Ayi mabo so ntambama ngathi ngikhuluma naye indaba ukuthi bese ngifisa ukungicela requestela kufona yami sinokucisha ayithi hayi kulungile anga requesting ngoba vele ama Uber asaphephile kahle yabo lonto le. Wathi hayi ngangibhukhela ilokhuzana ehotela ngihambe kusasa eNorth Beach. Hayi nangempela ngisasuke ngangibhukhela ihotela sahambe siye khona ehotela. Hayi mangabe samsiya khona ehotela kuhle nje kunephuli and umbhede umbhede wawodwa yabo inkinga. Manje ngiyayibuza ngizolala kanjani lo muntu kumbhede wodwa angingakambuzi yena ngimbona ukuthi hayi yena kanankinga uthi hayi sophambana. Hayi nami ngisize ngicomfortable vele umuntu wesilisa lona uthembekile nje yabo lonto le. Silaleke ebusuku. So ngiyasola ngesikhathi siqhubeka sishaya ama drinks ukuthi khona idrug owadlula wayifaka ngoba khona into wadlula ayithenga esitolo yabo. So ngisola ukuthi yona le eyangenza ngangazazi nje ukuthi ngubani yabo. But yena wangithembisile uzonginikeza imali nangempela ebusuku ngo12 wanginikeza imali ngiyanqamba manga wanginikeza isingangimina. So ngiyavuka ekseni lento inokuhamba iphele yabo isidakamizwa esikwesinye isikhathi buye siphele kwesinye isikhathi athi ubona into yathi uyibona ephupheni yabo. So ngavuka ekseni mabe ngivuka ekseni ayibo indoda yangithinta kanjani manje ngithini ethi awini manje baby ngithi baby kanjani manje ethi hayibo ngani kunikele imali yami usekhuluma ngezwe ngathi umuntu wesifazana hayibo ngithi kanjani manje nangempela imali sengangimini yabo. Ngavele ngangazi ukuthi ngenze njani. So lento seyifuna njalo and uyisikhathi osuyifuna ngaso uyifuna isikhathi okuthiwa ngixakeke ngaso ngempela uyabo. Kwesinye isikhathi mhlambe khona ukudla ongishodelayo ngoba phela ngoba siphila lokuzaneni euniversity kuthanda ukubanza inyana impilo yabo. Kwesinye isikhathi ukuthi ziyashoda ishebo ingakho hlala sidla amathini yabo. Khona isikhathi ukuthi awunalo lutho ngempela
and mokuthiwa kunalo ukuthi kuqonda nothi Friday Yeah. evese asambeni ke sikhiphe siya kumhlanga kwesinye isikhathi asiye ko North Beach yabo Yeah. manje mina ngisayithanda lento leyo yenzayo yeah Kodwa manje uma nje eqala ekushaya wazizwa unjani nje mhlambe ke first time nje ngokho phela imbobo yaseyingqeni imbobo yokuphuma enye into uma sekungena enye into wazizwa nje unjani kwangekho buhlungu because wayengidragile yabo Yeah. kwangekho buhlungu wayengidragile and ubuhlungu ngabuzwa kakhulu ekseni sengikhuluma khona ekseni sengikhuluma khona ekseni ukuthi kwakunjani nje wawuzwa nje kunjani nje la kwakubuhlungu kwangahlaleki phansi yabo mabe singiyahlala like esitulweni semfika endlini kwangahlaleki ngathi ngilale ngesizwe yabo lonto le yeah kwakubuhlungu yeah kwahamba wajwayela lento lena ukuthi nje cha sekukhona into engenayo ngomuntu sekuhamba kwayinto engijwayelayo because njalo Friday unakho uthi hayi esasihambeni sikhiphe uthola ukuthi uyakwenza nje yabo ekhaya abazali bashona abazali abasekho ekhaya Yeah. abasekho bashona buhlano ba bengihlala nogogo yabo yeah so ngoba ngihlala nogogo umuntu ongenayo amandla uhola impesheni yabo yeah nengane zasekazi zisibalo ingane ezingilama ezincane kunami Yeah. so ngiyengibhekelele zona ngale mali onginikeza yona ngisuke ngazi nizoyibheka mina ngiphinde ngibheke ingane zasekhaya futhi yabo kodwa manje umuntu wesimameke yena wayesethini ke umuntu wesimame mhlambe uyakwazi ukuthi ubuye ube umuntu ohlangana naye ngiyakwazi ukuthi ngibe umuntu ohlangana nawo nomuntu wesifazane because naye ngingathi usengithandana nanokuthi ngiyamthengela izinto yabo ngiyamthengela izinto even kuukuthi mhlamba angisekho mnandi ekutheni ngimenze kahle ekamelweni yabo ngoba sengijwayele nangu lo ongenza kamnandi yabo lonto le yeah kodwa ke njengamanje hayi angisayithandi awusayithandi lento le angisayithandi yeah kodwa manje ke le nto le ikufundiseni ke lonto emhlabeni lento emhlabeni ngifundisa ukuthi noma ngathiwa ubhekene nasiphi isimo enzima Yeah. kodwa ungayithathi indlela esheshayo yeah bobuka ukuthi ngawusonke isikhathi ungabe ufuna into fanele uyizabalazele kanzima ucela usizo ungalitholi uzolithola egcineni ungayijahi into ezakalula ngoba egcineni iba nenkinga yeah Ngicela ukukhuluma namadoda ala eThekwini. Ukhuluma namadoda ala eThekwini. Yekani ukuthwala ngezinqa zabafana basemakhaya. Niyazi ukuthi amajongo impisi zisukele emakhaya kuyahlusheka ayina lutho. Then you come you offer 10k 5k ukuthi nibadle. Bentu yekani. If you want to fuck men, go all over that gays all over Durban. Why are you going for the kids, bro? Ngoba nakubehlupheka, you're manipulating them, you're taking advantage of their poverty. Kuqeqeqa umuntu akasakwazi ukuphasa varsity, kuqeqeqa umuntu asalungelwa lutho, ingoba wena isithwalo sakho sidinga ukuthi ulale naye. Mawusulele naye uthatha amandla akhe, wena uthola imali. Le oyidla lapha cishe ngasho ngaze ngixoshwe. Kodwa le uyidla khona lapha esibonana khona mina nawe. Yekani ngizonikhuza ukugcina ngci namhlanje. Emva kalokho ngizonidalula ngamagama enu njengoba nihlezi ning inbox ngizonikhipha ngizoniexpose one by one. Nina nishadile futhi njengoba nifuna ukungibhebha. Nishadile mina ngiyinsizwa. Hey lezi nje lezi ngiqamba manga esikoleni ngahambi kahle kungahlangani yabo mokuthiwa kuhlangana uthi unemlenze usawathi uyazama unemlenze ngaze ngagcina ngayeke esikoleni yabo but ke impilo ngiyazama ukuthi ngihlanganise indlela ehlanganiseka ngayo yabona kodwa esikole hayi bosongasahlangana and ngibona nasekhaya bengifonele bebuza khamba kanjani esikoleni because ebengifunda nabo abangayisanga lendlela engiyithathileyo into zabo zihamba kahle bona bayaphasa nje yabo yebo khawula kithi mfowethu udaba lakho linzima kakhulu uqhawe engathi mfowethu ngaqhubeka kuhlangano yabo so mhlambe ke nje nakwabanye abantu abasesikoleni ungathini kubona mfowethu abangangeni kulesimo abasaphila mfowethu kanzima kubantu abangangena esikoleni abasaphila kanzima into engayisho ukuthi lokho nakho kubambisisa if ungabi nakho ozokubamba zama ukwenza ibusiness lakho ukwazi uyiphelise ngoba imfundo iyona eyokwenza ukuthi uphumelele ungajaha ukuthi usizwe abantu sebephumelele yabo ngoba badlala abantu
hayi bayingozi abantu kakhulukazi la eThekwini bayingozi kakhulu abantu. Manje lento ayingenanga nje lento lena uenjoy na ugcina usufisa nje ukushaya omunye umuntu wesilisa. Ayi ngibone ngathi sinakho ungena because kwesinye isikhathi ngiyethi mabe ngibona nje umfana kube ukuthi ngiyafisa nje ngathi ngaba naye kodwa kwesinye isikhathi ngibuye ngikhuze ngoba ngisayifunda lento yabo lonto le ngibuye ngithi hey momubi nje lo yabo lonto le Hayi khawela kithi mfowethu awubonga mfowethu mhlawumbe ufise nokuthi abantu bekusize bangakusiza kanjani. Hayi ngiyabonga kakhulu nami ukuthi ngigcine ngitholele lithuba bengikade nami ngifisa ukuthi hayi ngitholele lithuba ngoba ngabona umfowethu ocishe efane nami. Alright mbukeli siyabonga kakhulu kanti ke nawe ungakwazi ukuthi ungibhalele ke mangabe mhlawumbe unenkinga yemfihlo ofisa ukuthi ke uyidlulisele emphakathini ukuze mhlawumbe abantu bekwazi bekubonise bese ke uba uanonymous uzoyifundela lapha nama comments uthathe okuthathayo okuyinto eyaphambili.